Sanibonani Dumelang, Limajoro Bonjo Mambo VP. Kuningi ukudideka kubantu baseNingizimu Afrika ngesenzo esenziwe abantu baseMsinga. Njengoba kubonakale benze umcimbi omkhulu womemulo lapho bebethi khona kumuliswa inkosazane yamanzi. Bethi bayayikhulisa ngalo mcimbi lo abebewenzile kwaphuma sonke isigodi. Njengoba ubona nala embukisweni bebevunule bebahle abantu bephumile kuphume nesinedolo kuzobungazwa lo mcimbi. Ngicela ukuthi ulalele le nkulumo ezolandela njengamanje lapho owesilisa owaziwa njengomnumzane uDladla kuthiwa nguyena oxhumana nenkosazane yamanzi lapho ezoba esilandisa khona kabanzi ukuthi yaqala kanjani lento yokuxhumana nenkosazane yamanzi. Njengamanje la sinobaba uDladla umprofeti okuyena ekuthiwa ke uchumana nenkosazane yamanzi kusukela nje kudala. Umphakathi konke okwenzayo ukwenza ngokuthi ke inkosazane ixhumana naye bese tshela umphakathi. Mhlawumbe baba uDladla ngifisa ukuthi sixoxele nje ukuthi ngesikhathi niqala ukuxhumana nenkosazane yamanzi ovela usumuntu oboniswayo noma yafika nje impela ngamehlo uyabonakala noma nixhumana ngomthandazo. Ngazana isikhathi esiningi ngakhishwe ejina ngafunda isikole. Ngicwanga Ngafunda isikole nje sonke nje ukuthi ngale standard nje ekhaya ntambama ukhulekela kulala na kwakuyehleswa kwahla izwi nami ngavuleka nje ngoba ngivulekiswa kodwa ngifike esikoleni ngabenzanga kusasa ngakhala ngabewela ngobusuku bonke yibuza inkosi yami wangisemncane ngihamba kanjani kwanithi cha ngizokhombisa abantu ngokaJesu. Wenza konke ngayi ngavuthi ngathanda ngathanda kakhulu. Ngavuka ke lapho esikoleni sakithi eNtembisweni ngawuva ngempela sakhe. Ngathi njalo konke ngihamba ngiyena-ke ngithandazela abantu. Nkosazana ngamanje ngihamba ngithandaza. Ngihuba nje icwele ethi umlilo kaJesu umlilo uvutha ngaphakathi kwami kuhlala kunevuselelo umlilo kaJesu. Ibona intombi lapha eshaya kancane ayiqhamuka ngibhinqileyo ishaya kancane yona inkosazana. Hayi inkosazana yona ngilandela angekho umfundi ngihambe ngihuba nendlela engilandele kancane ngihambe ikhoboza lo nkosi yathi intombi ehlonipha yasehlanzeni. Angilandele nosiphela njalo. Uma isengilandele ngenye ilanga bafisa ukushukisa umoya nje isikhathi esiningi hayi lengikhuleka nje kakhulu. Hayi kwathi kunjalo ngenye ilanga ngiyahamba ngenza ufike ekhaya. Yabe ekhaya ngimboza kanje. Ngayizwa ngingaphakathi uthe ekhaya kuse emvoti la sisemsinga enhlonga. Shuthi inkosazane esuka lapha ekhonini othukela. Khona ke angale lapha ke ngasekhaya. Ngesigodi ngenkosazana lapha. Yangala eNtembisweni emvoti. Igama layo Africa. Liyala uMonica yala. Yakaba isibongo. Inaso isibongo. Hayi isibongo ngabeka sisho ukuthi isibongo. Okay. Uzizweleke ukuthi ubeka kanjani umgabadeli ngalolu daba. Sicela usitshele kwi-comment section ukuthi wena ikuphi okucabangayo ngalo lonke lolu daba lolu lwaseMsinga. Zingake besiziphethe kwamanje kuze kube ngokuzayo. Danke. Ngiyabonga.